Sabona mama, ngiyaxolisa ukuphapha, ngisacela ukubuza nkosazana. Ima nkosazane, ngiyaqonda ukuthi ujahile nami ngijahile. Ngimisa wena njengoba ngifuna nami ungashawa isikhathi lapho ngiya khona. Ngisacela ukubuza nje nkosazane, ngeke ngithathe isikhathi eside ngifuna i-direction. Ngiyacela ngiyabonga ungihlonipha. Awu, yayinhle nkosazane, ungikwakuphi isibongo ntombi? Awu yebo mama, bengishilo ngathi ngifuna ukubuza. Ngenzela ukuthi ungathi mase unginika i-direction e-wrong ngingena ey'ndaweni e-wrong mase ngibuza ukuthi ubani lo onginikeza i-direction ngingazi ukuthi ngikwaphi. Isibongo nje nkosazane kuphela. Awu Dlamini, Sibalikhulu Magaduzela. Niyaphila kodwa nkosazane? Cha, ntombi noma igama ungasalishongo. Mina sengivane ngabona ubuhle nje kuwena. Ukube ngangumzali wakho ngangiyokuqamba ukuthi ubuhle. Akalitholi insizwa lokhuluma nayo. Oh hayi, uxolo inkosazane ukubambezela. Sengivelane ngasutha, ngavela ngadela nalento ebengifuna ukuyibuza. Into esengizoyicela kuwena nkosazane ngokuhlonipha isithunzi sakho nokujaha kwakho. Njengoba mina ngilibhinca nje nginje ngiyiphathele nenduku. Kumhlambe ngoba indlela odalwe ngayo nobuhle bakho okhazimula ngayo, mhlawumbe uhambiselana nale nhlobo yamabhinca. Ngokuhlonipha isithunzi sakho-ke nesikhathi sakho, ngicela unginikeze nayi inombolo yocingo ukuze ngikwazi ukukuthinta mase ngingedwa. Sengenzela ukuthi laba bantu abalobe sibona bedlula ngapha nangapha bengalokhu mhlawumbe ngazi abanye abantu abawathanda amabhinca, abanye abantu bawathanda. Nkosazane, ngiyajabula mawuthi awunankinga nebhinca. Ngicela unginikeze inamba yakho yocingo ukuze ngikwazi ukukuthinta ukushona kwelanga. Ima nkosazane, ngiyaqonda futhi ukuthi njengoba umuhle kanjena kungenzeka ukuba unesoka. Sengiyacela nkosazane ukuthi njengoba uzonginikeza inamba yakho unikeze imigomo nokulandela kwenamba yakho ukuthi ngiyisebenzise kanjani, ngoba kahle kahle unkosikazi yomuntu ngiyamhlonipha. Kepha-ke inhliziyo iyona ey'khethelayo ukuthi ifane ukuthi uzwane nobani ngasiphi isikhathi nkosazane. Ngicela kungandi kakhulu unikeze inombolo yocingo usuyongitshela ukuthi ngikuthinte nini, ngasiphi isikhathi ngiyokwenza njalo. Ngiyazi ukuthi mhlampe angizokhuluma amagama aliswani kuwena ngoba ngiyazi ukuthi mina njengoba nginjena nje ngiyibhinca wena ukhazamula nje mhlampe angeke sabona ngasolinye. Ukungakuchithela isikhathi nkosazane, ngicela ukuthatha inamba yakho yocingo ungifakele la kulolu cingo ukuze ntambama mase ngiyakuthinta ngizwe kahle-ke sichazelane nokuthi ngubani njengoba bese ngishilo ukuthi mina ngumfana kaMadlanduna odabukaleni uzwathini. Ngicela-ke kube njani nkosazane? Ngiyabonga nkosazane. Ngicela ukuthi ngikuthinte-ke late sesiyobe sesikhuluma ngokufanele. Imigomo mhlampe nenamba yakho ukuthi ngingakwenza kanjani ukuthi ngingakuthinta ngasiphi isikhathi. Ngiyabonga nkosazane, ngizokwenza kanjalo. Uhambe kahle, umuhle mntana womuntu, ungakukhohlwa.